Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani. Nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe ku-channel, like ivideo, ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo wena-ke bese-ke uthole i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka ziku-Trend TV. Siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku, sibhekela-ke nje ey'gamekweni ey'seyithe zenzeka kulona-ke usuku lwanamhlanje. Udaba oluvelayo kuthiwa-ke laphaya kwaMhlanga eMpumalanga kuthiwa-ke kuboshwe-ke umfundi oneminyaka ewu-15 nje kuphela, ubenza-ke ibanga lesishiyagalombili laphaya esenza ngakhona e-secondary school. Kuthiwa-ke lo mfundi ugwaze wabulala-ke enye ingane afunda nayo esikoleni emva kokungaboni ngasolinye, akwaziwa ukuthi-ke bebangani impela-ke umgwaze ngomese washona laphaya esenza ngakhona secondary school laphaya kwaMhlanga eMpumalanga. Like ivideo, subscribe kwi-channel, uphinde ucomment kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba la kweziku-Trend TV. Ngizohleze ngikhona kulethela-ke indaba ey'sematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwivideo elandelayo.